Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu egcwele emizini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Olungiso lumnandi kuKhozi FM TV igama lami nguNeliswa Ngwakacele. Sisaphe kwayo iTop 10 ehamba phambili, iTop 10 okuyiyona yodwa fanele ngabe siyayilalela la eNingizimu Afrika, iTop 10 yomsakazo uKhozi FM. Namhlanje ke siphethe ingoma abafana beskuta babo. Uyabona nje nami ukuthi memo ngiyitholile. Selikhona iguzu ngizosina ngizobona ukuthi yenziwa kanjani lento. Ngibona ukuthi ngempela umhla ka31 engabe sobe singena ngayo yini le ngoma. So ke sibabone ukuthi basiphatheleni kade sibabona einkundleni zokuxhumana no TikTok kanjalo sebela emsakazweni uKhozi FM. Asambeni siyobeza. Ukhozi FM luhamba phambili ngiyachazela nje. Nayi le voice uZilu Mandlandla hamsana nomroza sithi #siyayijika lento #ukhozi FM WNB. Hayi ingoma bafethu ihamba mawaza ngelinye ilanga besinayo ubaba Thokozani Langa namhlanje sihambisana nayo iWoodblock DJs. Hayi benze kakhulu lapha ku TikTok yabona nje i-challenge yabona ama-overall agcwele istage njengamanje. Ngene inkundleni zokuxhumana istayela lento umdanso bahambe kakhulu ke kuyo ingoma yabo iqokiwe eshoyo ethi Skuta baba. Sazokhuluma nabo abasiphe lento abadume ngayo. Lento eyenza ukuthi baqoke ku #ingoma ka2024 kuKhozi FM. 1 2 3 4 let's go. Sure. Get December boss umuntu akajive neaverall yakhe. So umuntu neaverall yakhe. Abafana beskuta. Abafana beskuta. Yes sir. Abafana beskuta. Bansi. Abafana beskuta. Abafana beskuta. Abafana beskuta. Sure. Abafana beskuta. Sir. Abafana beskuta. Ibathini labafana beskuta. Angithi naba labafana beskuta. Labafana beskuta. Labafana beskuta. Abafana beskuta. Issue. Sir. Oh, ngithatha ngibheke emasweni. Shoot. Sir. Sizama lokumo kubheka. Shoot. Oh, ngithatha ngibheke emasweni. Yes sir. Bathi. Sir. Ecebo lokuphuma endlaleni. Shoot. Njalo hlala Shoot. Estela Madlawi. Estela Madlawi. Engangomthi ecebo lokuphuma endlaleni. Shoot. Yes sir. Aslimele ngocheck islimele ngojika. Shoot. Sir. Aslimele ngocheck islimele ngojika. Aslimele ngocheck islimele ngojika. Shoot. Bana ngikutshele wemngani thina sayimela bengazi samba ngeskuta phuthuza jikisel kuka phuthuma bana ngikutshele wemngani thina sayimela bengazi samba ngeskuta phuthuza jikisel kuka phuthuma phuthuma silimele basithathela umeka basithathela uriki basithathela
ngoba uJack bekaphakamisile pusha ilokishi ithi labitwala zaJack silimele basithathela uMeka basithathela uRicky basithathela uJack ngoba uJack bekaphakamisile pusha ilokishi ithi labitwala zaJack silimele uyezwela akasekho uyezwela akasekho uyezwela akasekho Slimele ngoJack, slimele ngojika. Slimele ngoJack, slimele ngojika. Jack, slimele ngojika. Slimele ngoJack, slimele ngojika. Slimele ngoJack, slimele ngojika. Siege. Izolo ebejava bephula amaqolo abajika bephula amasolo kaliphala balibhemile izoli basuJack wathi usungawothi elomlilo uzavusela amadlozi nathi inkosi kathi inkosi sisakhala lamanxeba wapholi bathi ubhatha sekakhipha inombolo izolo ebejava bephula amaqolo abajika bephula amasolo kaliphala balibhemile izoli basuJack wathi usungawothi elomlilo uzavusela amadlozi kathi inkosi sisakhala lamanxeba wapholi bathi ubhatha sekakhipha inombolo izolo ngezoli izolo Nathi sasamthola abafana wena benza isimangaliso benza into zakhona basinika into yamehlo sawubona umlalelo kusala kuvula umsakazo uhleleke nabafana abancane bathe bangena kwi-top 10 banominator nabo ngiyazi ukuthi bazophula irekhodi bazokwenza into ezinamandla bathe ama-overall abo hayi indaba yokudlala bafowethu sanibonani Yebo njani? Siyaphila igama nesibongo mfethu. Umvelo wakaMthembu lo odabuka eMthwalume. Woodblock DJs mfethu igama nesibongo. Igama lami Sicelo wakaNkomo ngidabuka khona eMthwalume. But igama lami uSiphewa kaCele ngiphuma khona eMthwalume. Nazi awuphethe banzili ngapha. Yes body. Igama anele wakaMkhanya uhlala khona eMthwalume. Awumthwalume ukhuphuka. Yeah body wami unjani? Ngiyaphila. Khamba kahle kodwa. Ngiyabona uyishaya into yakhona mfana istage niyasibulala niyasiqeda finish. Hayi indaba yokudlala siyabonga kakhulu ukuthi niqale kusula ngabo 2018 nihlanganisela nani ekhoneni ebackroom nasebenziswa i-social media TikTok nabonakala nathi leli thuluzi solisebenzisa njengabantu abasha aye ma2K aye siyaziqhenya ngani bafowethu sifuna ukwazi ukuthi ke manje lento yenu niqala abazali ngiyazi ukhona umzali olalela ukuthi lezi ngane ziyathanda ukuthi lokhu i-hangout emakhoneni umrozo njengobesho ziyathanda lezi ngane lokhu zihleli ndawonye ziyapractice lokhu ziyapractice iyaphi lento yazo naba motivate kanjani abantu abadala ukuthi lento yenu bayithathe serious baneseke kuyona Asithi abantu abadala sasho ukuthi sonithola abantu abadala sesenitholile nayi proof yokuthi lento esihlanganisayo emakhaya mesinyamalele sisuke singenza into embi sisuke sihlanganisa kona kuya phambili nawo amaphupha abangani bethu nami ngizobabiza ngabangani bami abafowethu afezeke iyo into esisuke sihlanganisa basiphi support bayisiphi support but kuba nale doubt leyo siyacela ukuthi baqhubeke basiphi support more isupport yabo ila ekuvumeni kwabo basidedele sikwazi ukwenza izinto sisize nabantu
Wow, ngaze ngayithanda leyo nto, ngaze ngayithanda lento elisho. Uyazi uma nginibheka ngiyayilalela ingoma ngiyazi ingathi yabo kunamapiano phakathi, kunekwaito, kune-afro pop, kune-hip hop khona la nithe anivele nishaya ikhombo kwi-genre yenu eniqhamuka nayo angiyazi ibizwa ngani. Yeah, i-scooter sound, i-mixture yekwaito ne-hip hop namapiano. Okay. Thina original besishaya piano but ngokuthi overcrowded and nathi sizama ukwakha isound eloki. Oh manje ngifuna nani ukuthola iniche yenu, iniche audience yenu ukuthi thina songena phi la. Sifuna something nathi soyi-own sazi ukuthi makuthiwa uphuma eMthwalume or uphuma eSouth Coast isound yakho nayo le urepresentwa ngayo. Scooter sound. Scooter sound. Alright. So manje ubani oqhamuke nayo le mpahla le uyabona le mpahla nishayayo kube ngathi niyasina kodwa nisini futhi engathi nijayivela ikwaito engathi nijayivela amapiano khona lapha. Umdanso wafika nami but then abafethu bangilekelela sawubuilda wazowabila into uyona but idea yafika nami yomdanso ukusina isiphinde safaka futhi ne-element yamaskandi phakathi kwawo lo. Okay. Alright, mana kubani othe gqokani kanjena ke phela uthe ibani seyintweni mlaleli ubalandela nasey'nkundleni zokuxhumana Woodblock DJs bavele bathi ma-overall abo bashaye namateki phansi uyabona nje. Ya ey'nkundleni zokuxhumana olalele njengamanje anganithola kuphi ngiyabona niphethe ubuntweni nani we-social media ngapha anisho lapho social media nikuphi nendawo la nitrenda khona. Sikhona ku-TikTok ku-Woodblock DJs, sikhona every social media platform ku-Woodblock DJs, khona ne-page le-company Sold Out Media la ungasithola khona umsebenzi wethu nama-bookings yonke into. Bafethu siyayiqhenya ngani awu understand yazi uthini sizongena kule ngoma baqokiwe phela ingoma ngifuna ukuthi manje bangene ngale ngoma mesibuya lapha ey'tolo bangene kule ngoma le enominatiwe kuyona kule ngoma le esithi #ingoma abantu ukuthi banivotele kanjani banisho futhi nalokho nje sesizongena kuwo ama-ads ethu nanokuthi nisizwa kanjani kule nomination Woodblock DJs njengabantu abasha. Sibonga kakhulu umsebenzi wabantu ukuze sibe la sikhona umsebenzi wabantu nasibanika umusic sibaphakela umusic abantu bakhombisa isupport. Sothanda ukubonga each and everyone ovotile baqhubeke bavote siyavoteleka ingoma A ku35615 ingoma A ku35615 kuyoba kuhle kakhulu sisihlukanise ngescooter. Ake nisho nonke bafethu nithi ingoma bani? Ingoma A 3615 aniphinde ngizwe ingoma A ku35615. Okay, ngoba u-anti we-country madoda. Scooter. Noma kanjani? Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Asome seyitolo. asivele siyiphule lento 5 4 3 2 1 Happy New Year! Abafana bescooter, abafana bescooter, abafana bescooter, abafana bescooter, abafana bescooter, yes abafana bescooter. Funa bathi yes bathi yebo basiboleka iketela sifuna ukufudumeza ikhazi. Ngithi funa ukuthi bam ukuthi bam lama best so wangena siwaphendula amaphansi. Ngithi funa bathi yes, ebathi yebo, ebathi yes, ebathi yebo, ebathi yes. Sure, what's it? Yes sir. Sure, sir. Shift your baba. Funa. Yebo baba. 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 Ijababa. Ijababa. Epatanal. Ijababa. Sir. Ijababa. Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Yebo baba. Ijababa. Yebo baba. Jesu pata. Kakaraba. Ikaka. Shandaraba, shift ya baba, tena sikai, ijaba,
yebo baba Jesu phansi kakaraba igakara shandaraba shift ya baba tena sika hijaba yebo baba Jesu phansi kakaraba igakara shandaraba shift ya baba tena sika hijaba yebo baba skuta baba yebo baba skuta baba yebo baba skuta baba Ile skuta baba Yebo baba, skuta baba. Yebo baba, skuta baba. Yebo baba, skuta. Yebo baba skuta baba yebo baba Skuta baba, yebo baba, yebo baba, skuta baba, yebo baba, ile skuta baba. Leti tsinda abazali bavusela amabhadi umkhulu uduka libhadla ngisizwa kwaJoe ngakwali kushuthi uzalwe nebhadi uNkulunkulu akasibhaya akasabali leso sikaJona bo Osikambo sikaJona bo Osikambo sikaJona bo Osikambo sikaJona leti tsinda abazali bavusela amabhadi umkhulu uduka libhadla ngisizwa kwaJoe ngakwali kushuthi uzalwe nebhadi uNkulunkulu akasibhaya akasabali leso sikaJona bo Osikambo sikaJona bo Osikambo sikaJona bo Osikambo Elabo Osikambo abasabali lezo ekhona lana kwaJoe Elabo Osikambo Ilabo Osikambo ekhona lana kwaJoe abasabali nezo Elabo Osikambo ithi labo Osikambo ekhona lana kwaJoe abasabali nezo Elabo Osikambo abasabali nezo go Batin Asa Yebo ba Jesu phansi kakaraba ingakara shandaraba shifta ba dada sekhaya injaba yebo ba Jesu phansi kakaraba ingakara shandaraba shifta ba dada sekhaya injaba yebo ba Jesu phansi kakaraba shandaraba shifta ba dada sekhaya injaba yebo skuta Skuta baba Stop baba Batin Asabe baba ile skuta baba yebo baba skuta baba yebo baba ile skuta baba Hey, ukhozi FM luhamba phambili sigonqa kanjalo ke. Lalela ukhozi kokugcina. Voting number lapho number bani? Siyavota bafethu ku 35615 ingoma A ingoma A ku 35615 sayiphinda bafethu ngizwe ingoma A ku 35615 Ayibasahefuzela kade bejiva kumanzi 10 njengamanje. Umanzi pha. Ngiyuzila uMandlandla ngiyayiqhenya kanti bafethu faka umoya njalo. Ngisho njalo Rosaribe kumnandi kulesine kusasa iChristmas party. Sasa iChristmas party in secret location. Already sukile ngithi lesine kumanje kwara to weekend kwara to party. Umzwini futhi ku 5 to iparty. Sekulate kakhulu bafethu nikhuphuke niyazi. Yasokhuphuka. Sisakaza bukhoma ke kusasa kwi-secret locations angena indaba njengamanje zehora lesithupha #UkhosiFM WNB. Ayike nizibonele abantu bethi skuta baba akazi noma ngingakwazi mina ukuyenza le challenge kodwa ke ingoma umhla ka 31 December uyeza asazi ukuthi songena ngayiphi ingoma kodwa ke uyabona insizwa imile iphelele izobanika ithuba ngawanje bezisha amagama fast bese siyaqhubeka but wami sibona wakithi wena ngiqala ngawe igama ucele sipho sihle ngisuka eMthwalume abaningi ke eMthwalume bangazi ngoliso lokhozi ngoba manje ilona gama leli engiqubuke ngalo ngaziwa ngidlala lo mculo lo esisanda manje ukuvusa nabafowethu la weScooter Sound hayi wakithi wena futhi aphinde abuliso lokhozi yabona nje into zakho iqondile butami igama lami kuAnele wakamkhanyawo ohlala khona eMthwalume owaziwa ngoSomlolo ya Mada kokwenze njani chaza ukuthini le gama leli liqhamuka ngokuthi manje bekade ngaziwa ngololo yabo ngithanda like
So kwa ngokuthi bagcina sebeli-editha nje Okay. then ngathi angithathe lona ngisebenzise khona ku-music so Ah, la washa. usomlolo nje kanjalo. Bhuti ngize kuwena. Igama lami Sicelo wakankomo ngisuka eMpumalanga ngokuzalwa kodwa ngihlala khona eMthwalume currently eThuthwini mina producer yaso scooter ngihambi ngedwa ngihamba nomfowethu naye uzosichaza siyi-Woodblock DJs naye. Hey mdidiyeli imic yakho ngizoyintshontsha ngoba ngiyabona ukuthi nguPauline. Bhuti Igama lami ngu-Asanda ngokancwane ngisuka khona eMthwalume eWard 19 umculo bangazi ngo-Set Off. Set off. Yes. Offset. Bhuti size kuwena. Sanibona abalaleli emakhaya lo okhulumayo umvelo wakamthembu wasemthwalumo oThuthwini abanye bangazi ngeghost ngoba hayi ghost. Iyasholo. Danko ngiyabonga. Sanibona abalaleli igama uMthobi Sivuma waziwa kakhulu ngoThobzini SA. I'm a member of Woodblock DJs. I'm a DJ, I'm a producer. I'm from Mpumalanga fikile ngale eMthwalume manje. Ay ubhuti bami kwaze kwamnandi studio sasayithokozela iperformance yenu. Mhlawumbe ngixoxeleni Scooter baba kwenzakalani isho ukuthini le ngoma isuka kanjani? Ingoma it's about having fun ngalamanye amagama but kahle kahle ingoma isho ukuthi gibela iscooter usigibele uwedwa isho ukuthi iqala impilo uphushe wedwa uhambe according to time. Oh wow. Ngiyayithanda leyo nanokuthi nje khona mhlawumbe incazelo engemuva lokho kade ukuchaza. Ngixoxeleni nihlangana kanjani as igroup nitholana kanjani nize ninquma ukuthi asishayine ingoma? Abafethu bahlanganiswe mina ngisebenza as A&R yase Sold Out Media mina ngisearch talent ngibuye ngisebenza as a producer okusho ukuthi ngisearch talent ngiphinde ngibafaka e-studio ngitest ukuthi kanjani talent ngabe liyavumela ukuthi liyakwazi ukuphusheka. Yini eyakwenza ubona ukuthi yabona le ngoma izoshisa ikhotha? Bese bekhona i-album ebesiyisebenza but le ngoma le iyona ebehlukile kuzo zonke le ngoma ebesiyisebenza iyona ebe different engadonsa indlebe yomuntu besiyilalele for a long time sesiba nama doubts nayo but sangalahla ithemba kuyona because iyona ebe different kule ngoma ebezikhona. I-challenge ku-TikTok yona yaqala oba? I-challenge yaqala khona studio yaqala mina bengidlalela nje sakuhamba sathola isikhathi ukuthi hayi sayibona lento ukuthi ngathi ya pick up ama numbers sayisukumela ke sayisukumela isaqala pick up. Ngifuna ukuzwa ke yazi isikhathi esiningi ama group akanje uzothola ukuthi hamba ahlukane kodwa kube khona lawa few laba abahlala bendawonye nina nibona ukuthi nisebenzisana kamnandi khamba kanjani manihamba i-trip nonke nibookiwe mhlambe kiwe egoli ayekho lo vuka gcina lo geza slowly lo inkinga nje. Bakhona lana kuhlezi kukhona vele because phezulu kwako konke lo msebenzi siyabangani yabo sesihlala sonke into esiphila ngayo nje yabo ukukhombisana ukuvuselelana makukhona osalele emuva siyamkhombisa indlela yaphambili siqhubekele phambili naye. Ngiyayikhuthaza kakhulu mabuKhozi FM TV sike sakhuluma nelinye iqembu isikhwatha camp basho ukuthi nabo beze behlala endaweni isikhathi esingaka ingoba bangabangani. Niyangena nibasha kwi-industry mhlambe iziphi izinto esezinimangazile mhlambe bengayilindele ikuphi kunithusile nabo uthi hayi ke lokho besingazi ukuthi kunje la. Uma uqala kwako konke umsebenzi uyangokuyi uba mningi yabo besitshela mhlambe kuba simple ngoba sibona abantu kushelela mhlambe umuntu makanengoma sekuhamba kahle but le process yinde and akusinto ongavuka uyi-achieve overnight. Enye into kumnandi nje uya-enjoy getting to meet new people every day yabo hlangane upgrade ne brand yakho kulethe ithemba for the future yabo. Kunamaciko amaningi kakhulu ahlonishwayo la eNingizimu Afrika nabo abazenzela ama-verse abo mhlambe inkundla zokuxhumana kunenze nazizwa ni kanjani manibona aboQuesta benza ama-verse yabo Casper nabanye bezifakela engomeni yenu? Mina as umuntu ohlanganise yonke lento recruit abanye mina kube i-dream come true kumina nakubafowethu ngiyazi ukuthi kube i-dream come true ukuphusha kwale ngoma for this long sayona i-dream come true but seyidlulele uNkulunkulu sosibusisa ngalendlela ebesingaka expecting ngayo so kuyi surprise kuthini ukuthi hey sekuze kwangena ngisho Beast kwangena uDuncan kwangena uCasper in such a short space of time. Manhlwanisa unyaka iwina ithola ipholo lizohamba noba ngoba ngene nonke so lifaka inqola
Bengisasho ukuthi nizobisa kanjani ngoba lincanyana leli Apollo ngilibonile. Hayi, solifaka inqola sobona abafowethu hayi. So shintshana. Abanye bayenqoleni abanye yeah. Bangene phambili emotweni. Yeah. No Majens ngibonge kakhulu nginifisela inhlanhla mhlawumbe nje ukusikhumbuzwa kuvotwa kanjani ninayi eyiletha yeni thini. Ingoma yethu ivotelwa SMS ingoma A ku 35615. Ingoma A ku 35615. Ngoma A ku 35615. Mawufuna nje ukuthi Skuta baba mhla ka 29 mhla 31 31 December ku 2024 ungena kumhla ka 1 January ku 2025. Siyabonga kakhulu nginifisela inhlanhla niyasethemba noma nithukile. Hayi sazothemba. Kuzethemba. Manini angiyazi mina le challenge mele ningifundise niyabo? Kwenziwa njani? Uthi 1 uthi 2 uthi 1 2 3 kanjani uthi 1 okay uthi 2 uthi 1 2 ayenzeka boss siyabona ayike mina sengingenile ku 2025 uyabona sekwazi ukushaya nama challenge yenza njalo ke ingoma A mawukuthi 2025 ufuna ukungena ngeWoodblock DJs bethi Skuta baba asihlanganeni futhi